Yesterday, 11:03, 2026, besise Orlando Amstel Arena siyobuka umdlalo wePirates neRichards Bay. Ube umdlalo obemuhle kakhulu, obumnandi kakhulu loya. Umnandi loya mdlalo. iRichards Bay iyadlala ibhola, hayi kancane. iPirates iyadlala ibhola, hayi kancane, kodwa izolo kubukeke kunzima kakhulu kuPirates ukuthi iwunqobe loya mdlalo. Uma ubheka iscore ungacabanga ukuthi hayi bekulula, kodwa bekungelula neze. Kangangokuba abalandeli bePirates, ngifuna ukugxila kibo kakhulu, bagcine sebehlasela abanye abadlali. Abadlali kuqale kwawusibilibili ekade emxakile loya mfana. Bagcina usibilibili sebemcindezela abalandeli bememeza, kodwa wabuye wayibamba igame. Indaba enkulu ibe lapha kuMphuthuma. uMphuthuma noSibisi. uMphuthuma ngeke ngakhuluma nakwenye i-channel engisebenza kiyo, kuyama-Friends Wethu TV. Ngeke ngakhuluma nakuyo ukuthi uMphuthuma i-leading goal scorer kuPirates, yena onamagoli amaningi kuPirates, kodwa indlela esimphatha ngayo Mabhakaniya, hayi, indlela enimphatha ngayo Mabhakaniya akiyo neze, akiyo neze indlela yokuphatha umdlali. Hayi ukuthi kufanele ukuthi umdlalo uze ungahambi kahle ukuze abantu bezolwa noMphuthuma, kodwa nje umdlalo uhamba kahle nje. Umdlalo kuvela i-line-up, kuthe nje kuvela i-line-up, abantu kade ngihleli nabo baqala bathi uMphuthuma, kusavela nje i-line-up. Kuthe umdlalo mawuqala nje, babaqala nebhola ubona ukuthi kade ngeke vele efike kilo, kodwa bemmemeza abantu. Kunenamba-ke abakhohlayo abantu ukuthi uMphuthuma unamagoli awu-4 ku-league, unamagoli amathathu ku-Champions League. Omunye ungiphikisile ngoba ngisho ukuthi laphayana ku-channel enye engisebenza kiyo ungiphikisile, ngithi uyena i-leading goal scorer, wathi uMaswanganye ngamagoli awu-8. uMphuthuma unamagoli amabili akawashaya ku-DOD yaseLesotho, kube negoli akalishaya kuLimpopo, mathathu ku-Champions League, seku-7 loyo, kube namagoli amabili. Ngisho engakhumbulayo akawashaya ku-Nedbank sidlala ne-Arrows eKingswell Stadium, akashaya khona amagoli amahle. Loya mfana uyi-striker, uyi-finisher, usemncane, kodwa ikusasa lakhe libukeka ligqamile. Kodwa uma ngabe sizokwenza ngalendlela, noma sithi abalandeli mangabe bezokwenza ngalendlela lena benza ngayo, angeke kuze kuhambe kahle, ngoba abadlali masiye egroundini suke kuwukuthi kufanele ukuthi siyobasapota. Yebo, ngezwe siyakhala ngokunganasesi uMakgopa vele siyamazi uyadlala, kodwa masikhuluma nge-finishing abafani. uMakgopa uyayilimaza i-defense, uyayihlasela ngendlela akayihlasela ngayo, unendlela naye akenza ngayo. Kodwa-ke angifuni ukubaqhathanisa ngoba mayiqalile uMakgopa, mayengena lo uMphuthuma ungena enza umehluko. Mayiqalile uMphuthuma, uMakgopa mayengena naye ungena enza umehluko. Lokho kwenza ukuthi i-team yethu ibhalansile, kodwa indlela umfana akaphathwa ngayo iyehlula, ibe yimbi kakhulu. Sikuphinde futhi kube uSibisi sesihambe ibanga elide naye ukuthi singamphatha kanje. Inkinga kaSibisi ilena kaMphuthuma. uMphuthuma simbuka ngeso likaMabaso. Uma uTsegofatso Mabaso nami bengimthanda futhi ngangifisa ukuthi elishaye ilokhuzane irekhodi lika Vilakazi lamagoli amaningi, ngoba uVilakazi namagoli awu-52, uMabaso cishe 48 mangingaphazami, noma 49. Ngangithi leli rekhodi leli useyalishaya, manje ukhoji kakamfuni ukuthi uyavilapha, wamkhipha. Kodwa-ke inkinga ukuthi abadlali abasele masizobabuka neso labadlali ukuthi sisakhalela uMabaso engathi uxoshwe uMphuthuma, kanti uMabaso uxoshwe ucoach. Siphinde futhi siye laphayana kulokhuzana kuSibisi. uSibisi njengoba ngisho ukuthi sesihambe ibanga elide naye, ziningi indebe sesiyiwinile nazo, bazovumelana nami abaningi. Engikukhumbulayo nje i-MTN 8 yale season ephelile, khona la iPirates eyakora khona igoli elalikorwa uyo uMabaso. Abadlali baphuma bonke egroundini,
uSibisi mayethu wayaphuma wakhipha umlenze owodwa wathi uyaqalaza wathola ukuthi akusenamuntu osele ngemuva, abasekho abadlala egroundini ngoba ukube babephume bonke kwakuzofanele ukuthi isitiyelisi sisuse ibhola siyoshaya igoli kube u-2-2 iscore. Wabuya uMabaso wayibamba uSibisi wayibamba egroundini, nendlela akadlala ngayo unenkinga kaMbuthuma ukuthi simbuka ngeso likaMbokazi. Ngibone kahle mina izolo ukuthi abantu bemgxeka, uyamaka, bayamgxeka, uyaphasa, bayamgxeka, uvala ispace kuthiwa uyavilapha yini engayo ukuyomaka, mayeyomaka kuthiwe nangu eshiya ispace ngemumva. Ugcine ungasazi ukuthi kufanele ukuthi umfana enzeni. Ngibona ukuthi Mabhakane lapho engathi nginazi mina njengabantu ababasupportayo abadlali babo, nginazi njengabadlali njengamalandeli abangayenzi lento yokuthi akaphumi ubani, kodwa izolo ngibone seniyenza. Abafana njengamanje siyabadinga, sidinga abalandeli abazocula estadium, sidinga abalandeli abazobasekela abafana njengoba kuyiwa sekubhekwe entanjeni manje, sekubhekwe ekutheni iSundowns ngaphi yawina, yashaya iSundowns ayidlali. iPirates ngaphi yawina kwaziwa laba khona la yawina khona iSundowns ngo-3 nePirates yawina ngo-3 ukuthi iSundowns yangenelwa igoli, iPirates ayangangenelwa igoli, nayizolo asingenelwanga goli. Kodwa kukhona uma sibheka uSibisi simbheka ngeso likaMbokazi, masibheka uLokhuzana, masibheka umfana lo uMbuthuma simbheke ngeso likaMabaso ukuthi kufanele ngabe khona uMabaso kube lo uMabaso uxoshwe ucoach, uyena ucoach othe uMabaso uyavilapha ufuna ukuthi ethole ufuna yena istrike emakayo, lento lena akayenzayo uMbuthuma nakuloya mdlalo weSundowns. Simhazanga lapha, nimhazanga Mabhakane, nimhazanga, kodwa lo mfana wakhombisa ukuthi uyistriker ondamane belama ubheka idefense yeSundowns, uMdiba left center back, left center back uNdamane, right center back uKekana, right back uMtyawu, kukhona noMatrapa. Wawubona lapha yana ukuthi kwakunzima, kodwa wakwazi ukuthi ipali alishaye ikhawu, nalele laba igoli nakhona wathi uyalicindezela lashaya icrossbar labuye, okukhomba ukuthi lo mfana lona uMbuthuma muhle kakhulu. Uma uthi uyabheka, yebo ibackline yethu khona la yaba namaphutha khona ngoba washaya amagoli. Mina ngangicabanga ukuthi naye kufanele ukuthi uBrian Onyango bamnamathele, abangamnamathela i-central pairing yethu uSibisi noSiyema, abangamnamathela bakwazi ukuthi eshaya amagoli. Kodwa kulowo mdlalo loyo nakhona babedlale kahle, obabona nangesombe sesibili kwaba yilawo maphutha amabili. iSundowns yathola amathuba amabili yawashaya phakathi, wayiphinde yathola amanye, iPirates yathola amathuba amaningi ayangawashaya phakathi, kodwa itarget bayishaya itarget, okusho ukuthi kwakufanele ukuthi babe ngakora no-goalkeeper lo mfana engimbiza mina ngoSlemkati, uRonan Williams wadlala kahle kakhulu lapha kuloya mdlalo loyo. Kodwa engikushoyo ukuthi namanye amathimu ukuthi abadlali abasucindezelwa uwena sithi uzoba support. Waqala wathi lowo mdlalo lo usuyamlimaza vele, amathuba ukuthi usangaphinde edlale kahle kulowo mdlalo lo asuke semancane. Abafana be-Richards Bay bayadlala bahle kakhulu. Ngijabulile nokubona noThembela Sikhakhane ekhona, Sanele Banzi bayadlala abafana kakhulu. I-backline yabo i-strong kahle kakhulu. i-Richards Bay idlala yonke, ngeke ngilokhu ngithi ubani nobani. oPapi Zothwane kuyajabulisa ukubona ocoach bethu abancane beza kahle, kodwa nje le video lena bengiyenzele laMabhakaniya, we talk football.